uNkulunkulu akakulonde kubusise igama kuPastor ngitshelile ngifike iba ngumlandeli lenamba-ke sekusongona isenja 5 ntambama kuma-calls yangifonela kuphela ungu-WhatsApp nangebhathi nangebhuza awungisetshenziswa ukuthi ama-SMS. Okunye kubalulekile ukuthi uma ubuze iphupho lonke liphelele because impendulo izoqhamuka kwi-context. Iphupho liyashintsha ngokwe-context. Inkomo ngasho izinto eziwu-1000, so ingakungeke ukuthi kusho ukuthi iphupho inkomo ufuna ukuveza ukuthi inkomo biyenzani, ibikuphi, kade wena uyenzani, if kukhona into uyenza kona, uyabona. Iphupho lakho liqala ekuqaleni linjengoba linjalo lethwe ekugcineni, linjengoba linjalo, ungaliphazamisi. Kwenza ukuthi kube lula uma sikuphendula. Sibheka uLungile Nxumalo la uthi ukuphupha ufuna ukugwazwa yinkomo ebovu ukukhipha endlini yakwagogo phakathi. Akabingeleli-ke la uLungile Nxumalo. Kuyabingelelwa kimi uma ukhuluma nami uyabingelela ngoba nami uma ngikhuluma nabanye abantu ngiyababingelela. Yabo, noma-ke ngiyacela, so nalo ufuna acele ngicela ukubuza, noma-ke sawubona, yabo, uyabingelela noma uyacela, yabo. Ugwazwa inkomo noma inkomo iyamgwaza imkhipha endlini yakwagogo la khona nake singakusho. Omunye angaphupha imhlaba lenkomo imgwaza imkhiphe egcekeni, omunye ingamkhipha endlini ikagogo emsamo. Sho naku la 1, uma uphupha inkomo ekuhlaba noma uma uphupha uhlatshwa inkomo, uphawu olubi uma ekukhiphela ngaphandle. Lusho ukuthi kungenzeka awufanele uhlale kulowo muzi ngoba awumukelekile, awufuna. Uyabona, kungenzeka umsamo walapho noma abantu balapho abakufuni, noma-ke nje akumuntu ongafanele ukuthi abuhlala lapho kuleyo ndawo leyo, uyabona. 2, asibheke ngokwesintu. Uma uphupha uhlatshwa inkomo, uphawu olungaba lubi uma ikhiphela ngaphandle ngoba lusho ukuthi kungenzeka izidalwa zalo muzi ziyakuphika, ziyakuxosha, azikufune eduze nomsamo wazo, yabona. 3, omunye angayibheka kanje. Kwesinye isikhathi uma uphupha uhlatshwa inkomo ungawuphawu olubi uma ikhiphela ngaphandle ngoba ngasho ukuthi kungenzeka usebenzisa isibongo esingafanele wena, ukhishwa yilo msamo owusebenzisayo okumele ubuyele mhlawumbe omsamo wakomalume wakho noma ufuna ubuyele komunye umsamo, hhayi lo makungukuthi kade ikukhipha ekhaya ubaba wakho, kusho ukuthi ungenza ufuna ubuyele kumsamo wakhabo umama wakho, yabona. Kodwa uma ikushayela ekhaya umama wakho kusho ukuthi ufuna uphume lapha, yabona. Mhlawumbe uyosebenzisa lo msamo wakini kobaba wakho, yabona. 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha uhlatshwa inkomo kube uphawu olubi uma ikhiphela ngaphandle. Lungasho ukuthi kungenzeka abantu bakulo muzi bazokuvukela, bakuxoshe, bagcine ngokukhipha inyumbazane ngoba kwesinye isikhathi kungenzeka le nkomo iwuphawu lomuntu oyisitha sakho kodwa kulo muzi, ongakuthandisisi kulo muzi, ongakufuni kulo muzi, ozokuvukela kulo muzi, aphinde akuxoshe kulo muzi, yabona. Siyabonga. Besibheka la uphupha uhlatshwa inkomo ikukhiphela ngaphandle kwendlu noma ngaphandle kwegceke. Akwamusa. Siweni phansi ngamathulo